Amen. Hallelujah. Greetings, bazalwane ngiyanibingelele egameni elihle kaKristu Jesu. Greetings also to our followers who follow us on YouTube in the various corners of the world. We greet you in the greatest greeting. Ukubizwa magubeki. Amen. May the peace and the grace of God that baffles the mind of man. Let me also greet, or allow me to also greet our friends who are within the Islam, the Muslim faith. Hallelujah. Hey, I will greet you in the famous greeting where first I need to decree and declare that there is no God but one. Hence the reason I say Allahu Akbar. Assalamu alaikum. Amen. Now let me greet abazalwane bonke in general. Hallelujah. Ngoba thina siyakholwa uma sifunda ishima. Angenzi noma lesabi right noma ngibekisa la kancane. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngibingeleleke abazalwane, the Christians. Hallelujah. Those who lead a Christ-like life, abaphila impilo yobuKristu. Nathi just like I'm a Muslim, maybe ngelelana ethi we proclaim that there is no any other God but one. Nathi siyashoke ngoba sifundisiwe ishima in the Torah. Ngirinkwinina ke shima the Yasharel of God. Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Hallelujah. Uzoyithola lento engiyisho encwadini kaDeuteronomy chapter 6. Hallelujah. Ithi yizwa olalela wena Israel. uNkulunkulu munye. Hallelujah. Yiko ke sibiza ngeshima, sithi shima Yasharel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shalom aleichem. Hallelujah. Ukuthula kwaKristu Jesu makube kanye nani. Bazalwane into abangathi ngikhulume kanje is just to show you the type of church that we are. Hallelujah. Inhlobo yebandla esiyilo, we are a church that is set up to reach out. Siyibandla elakhelwe to reach out to the entire world. It doesn't matter your religion, it doesn't matter your race, it doesn't matter your creed. Thina bonke nje sikushumayela uKristu Jesu. That's why, like Paul, we say we proclaim no any other knowledge. Alukho olunye ulwazi esikhuluma ngalo ngaphandle lukaKristu crucified, ngaphandle kukaKristu owahlatshwa wahlatshela izono zethu. Amen. Hallelujah. Simbongeke also uNkulunkulu bazalwane ngenjongo ka2023 asiphe yona. The theme ka2023 lapho khona sithunyiwe njengebandla sasabela, sibiziwe njengebandla sasabela, kwathiwa phumani ngeinkalo zonke zozine zomhlaba. Hallelujah. Nithi go out to my people. Nifinyelele kubo ngezwi leqiniso, the gospel truth. Hallelujah. Niphinde futhi niphume ngeinkalo zonke nivakashelane even kuma home groups, nitshelane iqiniso ukuthi bafowethu lo uNkulunkulu omelene naye, lo uNkulunkulu oqhelelene naye, lo uNkulunkulu omphikayo, lo uNkulunkulu ombalekelayo nguye kanye lo uNkulunkulu omdingayo. Amen. And uNkulunkulu ukhulumile kithi esibizele kwi-upper room egunjini eliphezulu has got Sanctuary Family Church. Wathi watch the space, wathi bheka lesi space, uzothi uqamba uphela unyaka bazobe bebuya nga one by one beza bethi hayi impela lo uNkulunkulu wenu nguye kanye lo uNkulunkulu esimdingayo. Siyacela ke nathi ukuthi nisintroduce nisazise kuye, nisitshele futhi nama protocols, imithetho sisekelo yokuthi saziwe uNkulunkulu yini efune siyenze. Uyabuza omunye kuKristu ukuthi ngenze njani ukuze ngisindiswe. So sikhona ke ukuphendula imibuzo enjenganaleyo yokuthi yini ekumele ngiyenze ukuze ngisindiswe. Amen. So ingakho ke sizoqhubeka ke namhlanje nemfundiso zethu, ingakho sizoqhubeka futhi namuhla nomthetho sisekelo wensindiso ngoba iyona into esifundisa ngayo, esisafundisa ngayo njengamanje. Amen. Siqhubeka nesifundo sethu sokwendlala umthetho sisekelo wensindiso. Hallelujah. The basics of salvation. So siyaqhubeka ke bazalwane nokufundisa ngani
ngomthetho sisekelo wensindiso. Amen. Now, umthetho sisekelo wensindiso uwumthetho okumele bonke ababizwa ngamaKristu nalabo abafisayo nabanentshisakalo yokusindiswa baphile impilo egcwalise ngomoya kaNkulunkulu. Iwona mthetho ke loyo okumele bawubambe futhi bakhele phezukwawo ukuze endleleni entsha yabo ekuhambeni nenkambeni entsha yabo noKristu Jesu bazi ukuthi kuhanjwa kanjani. Now, imbhalo engcwele iyasifundisa ke bazalwane. Ngiyacabanga ukuthi lento engizoyisho isencwadini yabaseRoma chapter 8. Hallelujah. Now, I think it's important that we lay a foundation. Ngiyacabanga ukuthi ku-important kubalulekile ukuthi sibeke i-foundation esondlalela phezukwayo nesizolontsha kuyo nge-teaching yanamuhla yesibili. Uma sifundisa ngani? Sifundisa ngezisekelo zensindiso. Amen. Now, imbhalo engcwele iyasifundisa, ake ngiyibeke ngesisiqala khona sizoyi-understand kakhulukazi laba abasilandelayo online. Scripture teaches us that we who are sons of God are led by the Spirit of God. Amen. Angazi uyezwakala ngathi. Tina, we who are sons of God, we are led by the Spirit of God. Amen. Meaning, if you are not a son of God, you are not led by the Spirit. Hallelujah. Awifunde ngeZulu ufunda uverse 14 sizwe kahle. Uverse 14 wabaseRoma chapter 8 uthi ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Bezwe leyo. Amen. Ngokuba bonke abaholwa umoya kaNkulunkulu labo bantu uNkulunkulu ubabiza ngobani? Ngabantwana bakhe. Uma wena unqaba ukuholwa ngumoya kaNkulunkulu, uNkulunkulu akakwazi ukuphumela eshashalazini ame akhulume phezulu kwempilo yakho nangempilo yakho athi lo ngumntwana wami. Niyayizwa bazalwane? So okusho ukuthi ukuze uNkulunkulu akwazi ukubiza ngomntwana wakhe, vuma, thatha isinqumo, nquma empilweni yakho yokuthi mina impilo yami ngiyayibeka yonke entendeni yesandla somusa kaJehova. Hallelujah. Amen. Nquma empilweni yakho ukuthi mina Nathi Twala ukuze ngienjoy nami ukubizwa ngomntwana kaNkulunkulu, ngiyavuma ukuyibeka impilo yami yonke nomndeni wami wonke entendeni yesandla somusa kabani? kaNkulunkulu. Amen. So scripture teaches us therefore that we who call or who are called sons of God, it is because we are led by the Spirit. NgeSizulu iBhayibheli lithi ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Now, as if lokho akwanele. Amen. As if lokho akwanele, uNkulunkulu continues uyaqhubeka futhi uyashow off ngami nawe. Yezwa lona. Uyazigqaja, uyaziqhenya. uNkulunkulu uyaqhubeka uphelelisa something empilweni yami nawe. Again, as if that is not enough, uNkulunkulu futhi uyaqhubeka kimi nawe ufeza izwi lakhe ngami nawe. Uyabona lona? Sesibiziwe ke thina ngabantwana bakaNkulunkulu ngenxa yokuthi siholwa umoya kaNkulunkulu. uNkulunkulu uthi ubufakazi bokuthi nina ningabantwana bami busekutheni mina ngomoya wami
In the English Bible, eBhayibhelini lesingisi ithi the Spirit himself sikaNkulunkulu bears witness with our spirit and my spirit that indeed singabantwana bakaNkulunkulu. Kanjalo futhi uma singabantwana bakaNkulunkulu siyizindlalifa zikaNkulunkulu. Uma siyindlalifa zikaNkulunkulu kanjalo futhi siyizindlalifa kanye noKristu kuNkulunkulu. Awuyibeke lesizulu kahle ku verse 6 ku verse 16. Ukuthi uNkulunkulu meyiphelelisa lento empilweni yami nawe, melifeza izwi lakho empilweni yami nawe, meligcwalisa izwi lakhe empilweni yami nawe, uma sivuma ukuholwa ngumoya wakhe ukuze sibizwe ngabantwana bakhe. Kunobufakazi uNkulunkulu abubekayo, kunobufakazi uNkulunkulu akugcwalisayo kimina nawe. Uverse 16 uthi yena loyo moya ufakaza kanye nomoya wethu. Uyayizwa leyo nto? The Spirit himself, yena lowo moya onguNkulunkulu uyafakaza, unika ubufakazi kanjani? Emoyeni wethu. Ukusho ukuthi umoya kaNkulunkulu nomoya wami ukuze ngibizwe ngomntwana wakhe kumele kube nokuvumelana. Yingakho nesizulu sithi ngeke nize nihambe ndawonye nu2 ningenako ukuvumelana. Amen. Hallelujah. Awuyichaze kahle lesizulu verse 16. Yena lowo moya. Yes. kaNkulunkulu. Yes. Ufakaza kanye nomoya wakho. Ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Now, uNkulunkulu uthi ukuze ngikunike ngigcwalise izwi lami, ngigcwalise futhi iqiniso lami kuwe, ngilifeze futhi izwi lami, ngoba mina I'm a God who watches over his word to perform it. NguNkulunkulu olibhekelelayo futhi aligcine izwi lakhe. Umoya wami uyafakazelana nomoya wakho. Kunalento izwayo ngaphakathi kuwena ongayazi nathi uzoyichaza uyithini. But uma uyizwa iyafakazelana nomoya wami ukuthi ngempela ngekulidwa ngokuholwa ngomoya kaNkulunkulu kuyiqiniso ukuthi mina ngumntwana kaNkulunkulu. Nayizwa bafowethu leyo. Now uNkulunkulu uthi as if that is not enough, agcini nje ekutheni umoya wami unike ubufakazi, ufakazelane nomoya wakho ukuthi impela wena umntwana wami. Amen. Kodwa uyagraduate from ukuba umntwana wami uma umoya wakho nomoya wami uvumelana. Uyamuva from ukuba umntwana ube yini? Ube yindlalifa yeZulu. Amen. Bazalwane niyayizwa le? Uyagraduate ube yindlalifa yeZulu. You become an heir of God. Uyayibona? uNkulunkulu athi wena usajabula ukuthi wena uyindlalifa yeZulu, athi lokho akwanele uphinde ugraduate futhi from ukuba indlalifa yeZulu uphinde ube indlalifa kanye noKristu Jesu. Amen. Uyayizwa leyo nto? Awuyichaze kahle sisi. Uma ke singabantwana siyindlalifa futhi sizindlalifa zikaNkulunkulu. Akwanele lokho siphinde futhi sibe yindlalifa zikaNkulunkulu. Kubani? Siphinde sibe yindlalifa kanye noKristu. Sibe yizindlalifa kanye noKristu uJesu. Hallelujah. Now, niyabona ukuthi ku-important kangakanani ukuthi le ncwadi endlalela intshumayelo namhlanje kumele iphile kithi ukuze singaluzi isifundiso sanamuhla sani sezinsekelo zomthetho sisekelo wani wensindiso. Hallelujah. Amen. Ukusho ukuthi ngamafishane bafowethu uNkulunkulu la uyasiyala futhi uyasinqanda, uyasiwonisha. Awusho ukuwonisha ngesiZulu. Uyasixwayisa. Hallelujah. Ukuthi gadani ke bafowethu ngoba kunezimvu
izimvula phakathi kwenu ezigqoke ini hayi sorry haleluya uNkulunkulu esixwayisa ukuthi kuneimpungushe kunezigebengu la phakathi kwenu ezikhuluma ilanguage yobuKristu zigqoke njengamaKristu zihambe njengamaKristu zitule njengamaKristu kodwa ziyimpungushe ezigqokeni isikhumba senu haleluya uNkulunkulu uyasixwayisa ukuthi laba abantu bazoza kinina bakhulume ngensindiso and ngenxa yokuthi vele nina nilambele insindiso ukuze impilo yenu igcwaliswe ngezinto zakwamoya mase uNkulunkulu anuphole ngomoya wakhe ukuze nibizwe ngabantwana bakhe yabona so bazoyisebenzisa le language kodwa bazonibida endleleni bayidide haleluya bapresente kinina insindiso uNkulunkulu angakhulumi ngaye eBhayibhelini onsindiso eyenza phakathi kwakho noNkulunkulu umoya yenu ibe nokuvumelana okwenza ukuthi uma umoya wakho uvumelana noNkulunkulu uNkulunkulu mesehlwitha agraduate akubize ngani ngeNdlalifa yakhe uthi usathi uya-enjoy uba indlalifa kaNkulunkulu uphinde futhi ube indlalifa kanye noKristu Jesu kuNkulunkulu right but laba bazofika nenye inhlobo yensindiso bazofika nenhlobo yensindiso yephilosophy abazakhele yona bona ngokucabanga kwemiqondo yabo nangokwe-experience yabo yesonto yayizwa leyo bazofika nensindiso engakhulumi ngokuthi wena ngaphambi kokuba usindiswe kumele uvume ukuholwa umoya kaNkulunkulu amen bazofika nensindiso ephakamisa isandla igebisa ikhanda mase ikunika umthandazo obizwa ngomthandazo wesoni noma wezoni okungakhulunywa ngawo la kuphi embhalweni engcwele uzucabange wena ukuthi ngenxa yokuthi lento ishiwe sisendlini kaNkulunkulu ukuthi angiphakamisa izandla ngigebisa ikhanda kodwa sikho iscripture awukho umbhalo okhuluma ngaleyo nto kodwa ngenxa yokuthi vele ithemba lakho usulibeke kulo muntu ucabanga ukuthi lokho akusho kuyikona kanti impungushe haleluya ngoba uma kukhona umthandazo wezoni ukusho ukuthi nawo ama-rapist nama-serial killers kufanele kube khona where ama-serial killers nama-serial rapists kufuneka nawayothandaza kule nhlobo kaNkulunkulu ekukhulunywa ngayo ukuthi awavumele ukuthi ayobulala awavumele ukuthi ayonukubeza abantu bakaNkulunkulu angazi uma niyayizwa ibafowethu leyo amen haleluya so onke ama-basics uNkulunkulu akhuluma ngawo ezwini lakhe ensindiso ehambisana nokuphenduka nokubhaphathisa akukho kahle ngala ngoba kuyifilosofi yomuntu haleluya niyayizwa bafowethu lento ukuze uyibone kahle lento asixwayisa yona uNkulunkulu awuye lapha encwadini yeZaga haleluya awuye lapha encwadini yeZaga chapter 14 mesubuka verse 12 haleluya uyasixwayisa ke bafowethu uNkulunkulu ukuthi kuneimpungushe la ezizofika nesalvation ongeke uzuyi-audite ongeke uzuyithole futhi la embhalweni engcwele but bazoyishumayela uze ucabanga ukuthi iyona kanti hayi ayiyona ngisho usenza ngakhona i-out of order haleluya bazofika nenhlobo yensindiso ephakamisa izandla igebisa ikhanda ngoba ifuna ukubamba inkunzi idla imali yakho haleluya now ukuze ubone ukuthi lento iyiqiniso asithithisa yona uNkulunkulu ukuthi mina njengoJehova uNkulunkulu wakho inhlobo yesalvation yensindiso umthetho sisekelo wensindiso engifundisa ngawo yilo mthetho sisekelo wokuthi wena vuma qala ukuthi wenze njani uholwe umoya wami
And muke wavuma ukuholwa umoya wami kuzovuma futhi ukuthi uhambisane nami. Ngaleyo ndlela uzokwenza i-U-turn from indlela zakho zobubi uqale uhambe ngendlela ezinhle nezintsha enkambeni yakho yokwamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Amen. And umuke wavuma ukuthi ngikulide ngikuhole. Umoya wami nomoya wakho uzoba nokuvumelana ukuthi impela usumntwana kaNkulunkulu. Amen. And usathi uyathokoza kuleyo level uNkulunkulu anyusele kwenye level akubize ngani ngeNdlalifa yakhe yeZulu. Usathi uyaenjoy ukuba iNdlalifa uNkulunkulu athi hayike awusayona just ordinary Ndlalifa kodwa manje you are joint heir usuhlanganyela kanye noKristu Jesu ekubeni iNdlalifa yeZulu. Uyayizwa le? Awukayiphakamisa izandla awukayigebisa ikhanda ukuze ubanjwe inkunzi ngemali yakho. Amen. Awukhohliswa futhi lana ukuthi now that ususho umthandazo wezigebengu ngisho ngafa manje uzolibona izulu because awukahlambuluki awukaphenduki awukabhabhadiswa. Uyayizwa le nto bazalwane? Now ukuze uboneke ukuthi lo bugebengu busebenza kanjani busetshenziswa izigebengu eyimpumushe egqoka uboya bemvu. Uthini lapho uNkulunkulu encwadini yama-Proverbs mu chapter 14 ufunda uverse 12? Uthi kukhona indlela ebonakala sengathi ilungile kubani? Kumuntu. Kodwa ukuphela kwayo kuyindlela yokufa. Amen. Hallelujah. Niyizwa lento bazalwane? Uzoba sebandleni upastor wakhona oshumayela ngedivorce and remarriage. Ongenandaba nedivorce, ongenandaba ngokushada njalo. Hallelujah. Amen. As long as inkanuko zakhe zicovered under intshumayelo it's okay. Nayizwa lento bafowethu. Uzoba sebandleni elizokufundisa ukuthi ukuze uNkulunkulu aphenduke athi focus kuwena indlebe yakhe ayi-adjust ukuthi ilalele iprayer yakho perpetually. Kuzomela ufake imali ethile ukuze ukwazi ukustimulate uNkulunkulu ukuthi umshikishiki inyaka kancane aphaphamuza kunaki. Uze wazi wena ukuthi hayi ukusho ukuthi uma ngingenamali ngingasebenzi ngi-useless mina kuNkulunkulu. Ngaleyo ndlela uyaqala ungena ezikweletini zokuboleka imali ukuze ukwazi ukuyokhokhela uNkulunkulu ukuthi Lord ngicela nami ungibheke. Kodwa kube kuyithina futhi esihlangene sithi akathengwa ngegolide akathengwa nangemali sishujes. Wayibona leyo nto bafowethu. Nginishumayeza manje ngokuthi akathengwa ngemali akathengwa ngegolide kodwa in a space of minutes senifunani ukuthi niyomthenga uNkulunkulu uzalinaki. Awuyilalele le ncwadi ithi kunendlela. Hallelujah. Kunendlela. Awuyichaze kahle le. Ebonakala ngathi ilungile kuphi? Kumuntu. Kanti ekupheleni kwayo indlela yokufa. Beyizwa leyo. But kumuntu it looks okay, right. Umuswanelo unkosikazi wakho senishade for more than 20 years. Yini nje usayifuna again? Thola omunye. Hallelujah. Khuluma inkunzi kamfundisi. Oneminyaka u55 fika phezulu. Ubhizi uchoose ingane below 25 years ebandleni uyibiza ngenkosi. Hallelujah. Ubhizi, which is statutory rape, because psychologically is working usebenza on the mind emqondeni yezingane ngenxa ukuthi kwi position of power ye leadership. Hallelujah. Awujonge ngale ku chapter 16 ufunda uverse 2 kuyincwadi yama-Proverbs ulalela ukuthi uNkulunkulu indlela nomona ngayo ngathi usithithisa kanjani lezi impungushwe lezi ezisifundisa ngesalvation kodwa zibe zisifundisa ngento engekho kuphi embhalweni engcwele.
Hallelujah. Awufunda uverse 2. Ukuthi lesimphungushe zenzani mezisebandleni. Zonke izindlela zomuntu. Uyayizwa lento? Zonke uNkulunkulu uyasithipisa bafowethu. Uthi zonke indlela zomuntu zinjani? Zimhlophe emehlweni. Zinhle zimhlophe kuphi? Emehlweni akhe. Ukusho ukuthi uma ehalela ewumfundisi kuzomela atwiste iscripture. Uyayibona lento? Ukuze afulfile inkanuko zakhe ngawe. Hallelujah. Bangakho abantwana abavula amacala la ukuthi umfundisi uyabarape. Bangakho abantwana abathembiswa umfundisi ukuthi umulala nami uzovuka usuwumculi wena usukuyilevel yo Rebecca Malu. Amen. Hallelujah. Uzokulontsha umfundisi ngoba unesifo esithile ugula o indlela zakho zingacaci kahle. Umulala nomfundisi zizokhanya indlela zakho ngoba umfundisi kunento efuneka ifake ngaphakathi kuwena holy ukuze indlela zakho hayi manje seyibuka zonke lezi zinto all the time. Amen. Hallelujah. And uNkulunkulu uyasithipisa ukuthi yizo futhi izigebengu ezakufundisa ngensindiso. Insindiso yabo yayithi lala nami iqala ukuze uNkulunkulu akwazi ukubona. Uyayizwa lonto? Uthini uNkulunkulu ezwini lakhe? Uverse 2. Zonke indlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe. Kodwa kepha uJehova uJehova uyayiweya, uyabona uyayikala, uyayilinganisa. Athi mene tekele ufasima. Athi uyazi uyibiza ngomfundisi, uyibiza ngeman of God, uyibiza nge-spiritual father. Hallelujah. But I found you wanting. Uyazi uyashota. Kimina njengoJehova usewumntwana uyi-apprentice. Usese stage sokudlubisi kodwa ubhizume epulpit. Ukhuluma into ongayazi. Hallelujah. Day in and day out ungene enkantolo ngoba kuvulwa amacala ngawo. Sikuthembile sakutrusta ngeingane zethu kanti uyinunu. Isilwane, uyinja. Amen. Hallelujah. Kanti bastard. But ngenxa ukuthi ushaye ingane zethu ngengqondo yeBhayibheli, unento ukhuluma ngeBhayibheli sonke sibe weak emadolweni, ususitholile ukuthi egazini kwethu uyakwazi ukusiroba manje. Hallelujah. So labantu baphethe inhlobo ke yensindiso, iyona lensindiso le abakubamba ngayo, gebisa ikhanda phansi. Once wenza njalo, they are on top of you. Ngeke uphunyuke. Hallelujah. Ingakho kuhlala funa sibuye sibuzane ukuthi usindisiwe yini wena. Uma uthi yebo, wasindiswa kanjani? Wasindiswa kanjani wena? Yokuthi usindisiwe nje. Kwenzekani? Akusixoxele. Hallelujah. Amen. Niyayizwa bafowethu lena? Amen. Now, uNkulunkulu uthi umuvuma ke ukuholwa yimi ngomoya wami. Uvume futhi nokuthi uholwa yimi ngomoya wami uzobizwa ngomntwana wami. Uthi ubizwa ngomntwana wami bese umoya wakho nomoya wami uba nokuvumelana ufakazelana. Once kwenzeka lokho wena ke usuzoba indlalifa yeZulu. Hallelujah. And akwanele ukuthi ube indlalifa yeZulu uzophinde futhi ube indlalifa kanye noKristu uJesu yeZulu. Amen. Beyizwa lo. Bazalwana nami niyayizwa. Now, uma usuyibambile leyo nto, kunento ezofika ithi yes. Yilona themba lami ke leli lenkazimulo engilithola kubani? kuNkulunkulu ngoKristu Jesu ukuthi ngibizwe ngani ngondodana. Undodana la akasho umuntu wesilisa, akana gender. Amen. So yiko ngeke ngithi ubizwe ngondodana nondodakazi because ubudodana akukhulumi ngani ngegender ukuthi wena umuntu wesimame noma umuntu wesilisa. Bayabona le? So ngamafishane once I experience lento yokuba indlalifa yeZulu
was experience nokushare ukukholwa kwakho noKristu Jesu kufika isikhathi lapho uma khona unganyakazi uthi yeremachta. Where is the Lord? This is the hope of my glory. Ilona themba ke lami lelenkazimulo engilithola kuNkulunkulu ngoKristu Jesu elibanga ukuthi ngibizwe ngani ngondodana. Ubudodana bami ngibuthola ngani ngokuba indlalifa yeZulu kuKristu Jesu. Niyizwa bafowethu lento. Munombuzo ubuza. Ukuze ungagoduki unombuzo ufuna ukwazi but i-answer uyithola. Amen. Now, sifundisiwe ke thina la kuleli bandla eSanctuary, God Sanctuary Family Church. Sifundisiwe ukuthi umufisa noma unentshisakalo yokuyithuthukisa empilweni. Leso sifiso nentshisakalo sokuyithuthukisa empilweni siyi-trigger, siyini? Siyisizathu noma siyimbangela yesizathu sensindiso. Ngicela ukuyiphinda kahle le. Sifundisiwe thina la eSanctuary, God Sanctuary Family Church, ukuthi isifiso sakho nentshisakalo yakho yokufuna improve, uthuthukise impilo yakho, siyimbangela yesizathu esidingakalayo ukuze wena usindiswe. Okusho ukuthi ngeke uze uyithande insindiso uma kuwukuthi ukuthuthuka wena ngokwempilo yakho awukuthandi. Sizwana bafowethu. Uma ukuyithuthukisa uhambela kude nako, ukusho ukuthi ama chances wena ukuthi uhambele kude nensindiso futhi makhulu. Yabona lo. Uma wena usaba futhi ukuyiveza ezintweni ezingathuthukisa impilo yakho, okusho ukuthi kanjalo nezinto ezikhuluma ngensindiso, insindiso vele ebuthuthukisa impilo yakho, nazo futhi uzohambela kude nazo. Ngeke uze usindiswe ungenalo iphupho lokimprove, lokuthuthukisa impilo yakho, ngoba kwe-improvement, ukuthuthuka kwempilo yakho kukuphi? Kusensindisweni. Niyayizwa lento bafowethu? Bakhona abantu esibaziyo abathola ama-payouts emsebenzini yabo yo-3 million, 4 million, 5 million. Kunokuba bathuthukisa impilo zabo, baphenduka imali yabayingozi kubona. Amen. Abanye siyababona be-interview ko TV bethi I blew it. Ngaleso sikhathi mumbuka unezishishi lezigrade ezimnyama la eqhomeni, okusho ukuthi ubekwa stereka njengengulube masedakini. Hallelujah. Omunye usephethe isifo somhlaba ayengeke azabe naso ukuba imali akabanga nayo. That's why abanye bethu uNkulunkulu engabaniki imali ngoba bakafuni ngabo ukuthi bafe, babulawe izifo bebengeke baze babe nazo ukuba imali akanayo. Hallelujah. Omunye nje ushawa isibili because usephuza ugologo omkhulu kakhulu one-content high, kunogologo abezophuza ehlupheke aqhubeke nokuphila noma ephuzela isiZulu. So ngamanye amazwi okusho ukuthi uma lentshisakalo nesifiso okuyisona esiyimbangelo nesisekelo sokuthuthukisa impilo yakho esikulida to insindiso, uma singekho kwena kanjalo uzoluza kwi-experience yokuholwa uNkulunkulu ngomoya wakhe, kuze kube nokuvumelana kuwe noNkulunkulu ensindisweni ngomoya wakhe,
Mase kuthi kuyo insindiso uNkulunkulu akubize ngomntwana wakhe, aphinda akubize futhi ngeNdlalifa yakhe, aza kubize ngeNdlalifa ehlanganyela kanye noKristu Jesu. Leyo experience uyofa ungayizwanga. Ngenxa nje yokuthi wena uhambele kude nani nezinto eziyimthetho sisekelo nezinsiza zokuthuthukisana impilo yakho ezilethwa isalvation kuwe. Amen. Umuntu osindisiwe bazalwane uyambona kunomuntu ongasindisiwe. Nempilo yakhe uyayibona kunempilo yomuntu ongasindisiwe. Aniboshelwa ejokeni elilodwa. Hallelujah. Ingakho ke la esanctuary isambulo esinikwe sona ngensindiso ukuthi insindiso isho ukuhawukelwa, insindiso ishoni ukukhululwa, insindiso ishoni ukuhlengwa. Uhlengwa kuphi? Uhlengwa ukhulule uhawukelwe kuphi? Ezonweni zakho. Uphinde uhlengwe ukhulule uhawukele kuphi? Kuwena qobo umina, ngoba uyakwazi ukuba ingozi wena kuwena. Yabo? So uNkulunkulu uyakwazi ukungena athokoze inhliziyo kaMina kuwena ukuze wena ube safe kuwena. Uphinde futhi uhawukelwe, usindiswe, uhlengwe kuzo zonke izimo zempilo ezingakwazi ukuthi zibe nobungozi kuwena ophila zikuzungezile. Amen. So it means musindisiwe uyaphila insindiso. Usurroundwe abantu abadla ama-drugs, abenza ububi, okuphile phakathi kwabo uzoyophila futhi nami community yobubi. Amen. So usindisiwe ukuthi usindiswe from bonke lobubi obukuzungezile. Amen. Ingakho size senze umzekelo wokuthi uma ucwila nomkhulu, amen, usolwandle deep sea, uma ube nenhlanhla kwakhona iphathi yomkhumbu obambelela kuyona, uyasinda from ukuminza nokugwiliza. Kodwa awusindile engozini yolwandle namagagasi nezilwane ezisolwandle. Uzozuqale ukusindiswa kahle uma sekufike abantu abazothi usindile o usindisiwe, baphinde bakusindise ke futhi from ingozi yesimo ophila kusona. So ngeke uzigqaje ngokuthi ususindisiwe ngokubambelela kuphi? Emkhunjini o kwiphathi yomkhumbi eyiplangwe o eyisihlalo ukuthi ungacwili. Yes, usindile from ukugwiliza, but awusindile ngozini osaphila kuyona usindisile. Oshaka basekho namagagasi futhi asekho aseyenza noma yini. Nebona bazalwane lelo. Mase kuzako umunye umzalwane athi hawo wethwala awusho. Uma ngisindisiwe, ngabhabhadiswa, ngagcwaliswa ngomoya, futhi ngikhuluma nangeyilimi, ngisafe yini amen zempilo eziyingozi ezingizungezile njengoba ngisaphila. Amen. Now uma sihlezike kwi-upper room ekwinjini eliphezulu sihlezi naye umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uthi no kufanele sibatshele labantu ukuthi abekho safe. Amen. Ilapho ke ubudodana budingeka khona kuNkulunkulu phakathi kwakho noNkulunkulu ukuthi noma ngisindisiwe ngisayidinga insindiso kaBaba as long as ngisaphila ebungozini bempilo obungizungezile, ngokuthi mina ngingabe ngisayiphilela but ngiholwe umoya kaNkulunkulu, ngihamba phakathi kwazo ingwenya nezinyoka. Uyabona?
ngibabona beyuphuza poison left and right okungenzeka nami ufinyelele kimi but mina sengivumile ukuthi uNkulunkulu angihole ngomoya wakhe and while engihola ngisesimeni esinobungozi kodwa umoya wami nomoya kaNkulunkulu ngisengozini uyavumelana ukuthi noma ula awusesona wena isakhamuzi sala uyayibona lento usuyisakhamuzi seZulu uqinisekisa lokho ngaphandle nje kokuthi wena usuyindodana kimi usuwundlalifa weZulu while usahamba ebungozini ukuze wena ukwazi ukuhamba engozini akudingeki uyibize ngenja noma ngonjandini but wena uhamba engozini ngomusa ngoba uyakhuleka kuNkulunkulu amen kukhona abanye bethu ukuthi ukuze akwazi ukuhamba engozini kufuneka icondition eqala ayitshele athi ngiyinja mina mase hamba ke engozini wena awudlali kuleyo ligi wena iligi okuyona manje iligi la umoya wakho bethu uNkulunkulu noma bekinvitile ukuthi uyobhologa ebusuku endaweni ethile uNkulunkulu mase uthinta umoya wakhe athi not today usuvumile ukuthi uyenze kuvela kube nento nje engavuma ukuthi uhambe ngakusasa ekseni utshele ukuthi le ndlela obuzohamba ngayo kutholakala idumbe eziwu4 kuyona le moto ebekhanjwe ngayo kiwe South Coast ivelelwe ingozi iqhumisa lola ngaphambili yaginqika banqamuka imlenze abantu nezingane bafa abantu emphakathi bekhona bani unjandile okuthe mifika lento kuyena uNkulunkulu bathanda bonke abantu bakhe wathi ngiyinja mina wahamba ngenkani angazi uma neyizwa lento bafowethu hallelujah so wena usukonko yikho ngoba impilo yakho yabele kuNkulunkulu sekuba nokuvumelana all the time kuwena between wena noNkulunkulu yabona awusenzi nje ngendlela yakho right in the midst yobungozi bempilo kuyona yikuze ucula ukuthi noma ulwandle luvusa amagagasi lufuna ukukusokongela kodwa wena uthini uthi ngikhumbule Nkosi yami haleluya uthi noma indlela inzima inameva kodwa ngeke ngize ngihambe ngingedwa kuyona ngizohamba kanye nawe Nkosi yami ngoba uyena unjandini wena uyindlalifa yeZulu uyayazi ipower yomthandazo nokubika kuNkulunkulu haleluya now umprofeti la Isaiah emaphepheni amadala o encwadini endala embhalweni engcwele emdala ibizwa ngomprofeti uYeshayahu haleluya now uma siyencwadini kaYeshayahu meaning uma siyencwadini kaIsaiah chapter 6 haleluya ake siyencwadini kaIsaiah chapter 6 ngoba uIsaiah uyiveza kahle le ndaba yensindiso nobizo lensindiso ukuthi ukusatshelwa kanjani usabela kanjani ukubizo lensindiso yini uNkulunkulu ayibheke kuwena obizweni lensindiso yini wena ezumuntu okufuneke uyiclean uqale kuzona kuwena kuqala uma uzosabela obizweni lensindiso now uIsaiah uyasivezela la ukuthi kusatshelwa kanjani obizweni lensindiso amen and umthandazo wami ukuthi uma sifunda lesambulo uNkulunkulu asinika sona encwadini kaIsaiah chapter 6 sifunda uverse 5 although ngaqala kuverse 1 but is concentrate kakhulu kuverse 5 uNkulunkulu la ufuna ukusivezela ukuthi lolu lwazi oluncane onalo ngensindiso obucabanga ukuthi luyilona lona uzothola namhlanje ukuthi hayi lensindiso iphethe okucabanga ukuthi iyona all that it was doing empilweni yakho into ebiyenze empilweni yakho ukuthi wena wehlulele abantu ngensindiso amen
ubungahluleli kahle kahle ucabanga ukuthi ukusindiswa kusho ukwahlulela kanti cha uNkulunkulu uzokuvezela namhlanje ukuthi ukusindiswa akusho ukwahlulela but kusho ukuvangela ivangeli likaKristu Jesu ukuze abantu nabo bataste insindiso le okhuluma ngayo. Wezwa lento? Manje abaningi bethu ababazalwane bazi ukuthi insindiso muvula umlomo ufune kuhlulele laba abangasindisiwe. Kanti insindiso ithi shumayela ivangeli likaKristu Jesu ukuze abantu bahlangane naye. Mese nabo beyitaste lensindiso okhuluma ngayo mese bebizwa ngani ngeNdlalifa zeZulu. So isifiso sami nomthandazo wami ukuthi uNkulunkulu akusize nawe njengoba sizoyifunda lencwadi kaYeshayahu meaning Isaiah chapter 6. Hallelujah. Now uzonothisa ukuthi miqala lencwadi kuverse 1 kaIsaiah. UIsaiah uthi ngokufa kwenkosi uZiya. Ngenza njani? Ngayibona inkosi. Now wena ula esanctuary awuzange umbone uZiya shona. But uzothi wena ngokuvakashela ibandla lasesanctuary uNkulunkulu wakha iappointment nami ukuthi azembule kimi ukuze ngivume ukuholwa nguye angibize ngendodana yakhe ongithi ubudodana kuye mase uNkulunkulu umoya wami nomoya wakhe uba nokuvumelana ngingabe ngisaqamba amanga ngithi umzalwane ngibe ngeyena ngifundisa abantu imfundiso then mengikwenza lokho uNkulunkulu then uyangigraduate angibizekani ngeNdlalifa yeZulu ngithi ngisathi ngiyajabula athi hayi ke awuseyona iNdlalifa yeZulu kuphela but you are a joint heir usuyindlalifa yeZulu noKristu Jesu wena. Yayizwa lento? Now ake sicorrecteke le idea onayo ngensindiso wena ebanguthi ube umahluleli uhamba uhlulela abantu. Namhlanje siyayishintsha usuzoba yini umvangeli. Yabona? Usuzovangela ngeqiniso kaNkulunkulu. Uthini uIsaiah lapha? uYeshayahu kuverse 1 kuverse 5. Hallelujah. Ngase ngithi maye uyayizwa? Isililo ke lesi. Uthini uIsaiah? Uthi woe unto me. Maye kimi. Akakhombi ngaphandle. Akahluleli umuntu. Uzahlulela yena uma ukuthi ufuna ahlulele. Uyayibona? Uthini uIsaiah? Uthi maye kimi. Awu Nkosi yami. Ngokuba ngiphelile. Maye kimi. Ngizoyichaza lento from the original scriptures bazalwane. Amen. Ngizoyithatha kuma scriptures amadala, ama vulgates, ngizoyithatha kwi Deuterocanonical, ngizoyithatha kwi Sefer, ngiphinde ngiyithathe futhi kwi Septuagint. Amen. Uzo understand ukuthi before ifike la kulesi singisi itheni eqaleni. Hallelujah. Ngoba asisikhulumi thina lesizulu esikhulumile leBhayibheli lesizulu esikhulume manje. Lithi maye kimi. Yes. Ngokuba ngiphelile. If ever try isho ngesingisi lento uzothi woe unto me because I am finished. Uthini musho njalo? Now uma sizoyitrace ke back ukuze sifake meaning kuyona. uIsaiah uthi maye kimi engingasindisiwe. Amen. Maye kimi engingalondiwe. Khalisoni manje. Maye kimi engingagciniwe. Hayi manje ngifuna mina ugcwalise wena ikhala ke manje zokuthi ngokomthetho uma ngithi mina engingagciniwe, engingalondiwe, engingasindisiwe, wena ufuna ukugcwalisa lezo ikhala ngoba wena usuyini, you have earned ubudodana obuthole ngoKristu kuNkulunkulu usuphila kubona ugcwaliswe ngomoya. Amen. So usuyakwazi ukunika abantu iwarning, ixwayiso. Uthi maye kini nina enjani eningasindisiwe.
maye kini nina eningalungisiwe, maye kini nina eningalondiwe ngaphansi kwegazi. Uzathi ke futhi maye kini nina o mina engize ngifaniswe nesimo sengubo engaayiniwe. Ukusho ukuthi ngamafishane maye kimi mina engishwabene. Yeyizwa leyo. iBhayibheli elidala likhuluma kanjalo ke lithi maye kimi mina engishwabene, I am undone. Yabo manje uma uwumoni ukwazi ukuyibona ukuthi ushwabene, ukusho ukuthi udingani iayina, hayi ayina elibandayo, iayina elinjani elizomqondisa. Ngamafishane ngokweBhayibheli ukusho ukuthi mina sengidinga inkemba kaJehova esika nhlangothi zombili, okuyiyona sizokwazi ukuthi iqondise lenhliziyo yethu engiyiyona nomuntu engiyuye oshwabene. Neyizwa bafowethu. Ukusho ukuthi uma uwumoni awulidingi ivangeli elisoft elithi ngizotaya wena, ngizoshaya wena, ngizoshaya ingane. Hallelujah. Udinga ivangeli. Uyayibona lento? Ozothi uyanyakaza likufaka iphansi emhlathini uwele phansi. Hallelujah. Udinga ivangeli elistrong. Ngoba isono si-strong. Ingubo eshwabene ayinwa ingathelwanga ngamanzi. Udinga amanzi kaJehova wena. Ubhabhadizwe ukuze ukwazi ukayineka. Neyizwa bafethu insindiso. Hayi lento yokuthi uzophakamisa izandla ugelisa ikhanda phansi. Udinga ukayinwa wena enudinga amanzi. Neyizwa bafethu. Udinga into strong, udinga into ngeke uyihlomekele nje uye kuyona. Udinga into eyitshe elikhuni ekwazi ukubamba umlilo ukuze iqondise wena. Awifunde sisilencwadi. Maye kimi. Nkosi yami. Ukuba ngiphelile. Lokhu umuntu ozindebe zakhe zingcolile. Uyayizwa lento? Vuma ukuthi wena nami singabantu ondebe zabo siyahleba manje. Hallelujah. Abanye bethu singabafundisi, singabazalwane kodwa still indebe zethu zingcolile. Sishumayela into engekho. Angiphathi bona mase kukhulunywa ngemali. Hayi, yamangithinti. Hallelujah. Ngize ngifune ngisho imali yomdenda u350. Ngithi uNkulunkulu uzowandisa ube u3 million. Ngiqamba manga. Ngani indebe zami zingcolile kodwa ngubani? Nguyikholwa ngumfundisi. Maye ke kuwe nami sesidinga amanzi neayina likaJehova elizosiqondisa, the fire of the Spirit of the Lord. Sesidinga ibaptism yani yomlilo wena nami. Asifihlelani phela sitshelana ngqo. Amen. Awiphinde sisi. Maye kimi. Lokuba ngiphelile. Hallelujah. Lokhu ngingumuntu ozindebe zakhe zingcolile. And as if that is not enough, futhi ngihleli phakathi kwabantu abazindebe zabo ngcolile. uyayibona ingozi engisurrounding. Kwamina ngi-wrong but nabantu engihlezi nabo ba-wrong. But ngifuna ukuba right. Ngizoba right kanjani? Ngi-wrong nabo be-wrong. Ne-community engiphila kuyona i-wrong. Ithenga ama-TVs antshontshiwe ney'moto ey'ntshontshiwe emzini yabantu. Sihlezi sibuka ingqovu ye-TV ekhaya esingazi nokuthi silipsayo iyimalini. But umfana samnika 1,000 rand. Ngoba ivele futhi kuyobheka inyawo. Siphethe inkunzi ingqovu ye-TV. Yelila ukuthi uyayiklina ufitha amagabhazi egazi ngemuva. Kwafa umuntu beyitshontsha. Thina siyancoma la lokushintsha ne-TV enkulu enhle. Kushoniwe. Sikuncoma imoto ohamba ngayo, ushoniwe. Kwashona ubaba wekhaya.
phambi kwezingane zakhe nonkosikazi bebuka ngoba lana ukuthatha le moto uyayizwa lena but nesonto sesontweni ukhuluma ilimi bo hey wena man sit down qala ngale TV esekhaya nalabo sofa ohlala bona nale muntu ohamba ngayo owazi uyazi uyithola kanjani susa yona qala nyamuza uNkulunkulu uthini ebandleni maye kimi ongalondiwe maye kimi oshwabene maye kimi ongagciniwe maye kimi ongalondiwe maye kimi ongasindisiwe maye kimi oshwabene maye kimi engihlezi nabantu abanendebe engcolile andikwazi nokubajaja but nezami ingcolile but ngifuna insindiso ngizokwenza njani ukuze ngisindiswe haleluya asiqhubeke bafowethu le ndaba yokuthi ukuze usindiswe usindisiwe kodwa ngenxa ukuthi ubungozi bempilo busakuzungezile kungani udinga umlilo kaJehova kungani udinga the rock ichelisekelo segumbe linguKristu Jesu ukuze ukwazi ukuthi every day njengenyoka wena ukwazi ukuyihlikihla kuJesu ubuze lesi sikhumba somuntu omdala esiwele asihlanganeni ke next week sihlaziye le ndaba haleluya wanga uNkulunkulu bafowethu angahlangabezana nani at the hour of need ningakhali ukukhala okuyizeleze but konke ukukhala kwenza uNkulunkulu kumove athi 10 abuze ukuthi ukhala ngani kwanga uNkulunkulu zonke ifiso ezinhleni nazo ngempilo zenu nabantwana benu nemndeni yenu uNkulunkulu angayenza ibe impumelelo niyodwa indlela yokuyenza yonke lento ibe impumelelo ukuthi wena ubuyisane noNkulunkulu amen uvume ukwenza njani ukuholwa ngomoya kaNkulunkulu ukuze ubizwe ngani ngomntwana kaNkulunkulu ubizwe ngani ngondodana kaNkulunkulu amen mase uwenzile lokho then uvume futhi ukuthi umoya wakho nomoya kaNkulunkulu ube njani ufakazelana aqamba manga ngoNkulunkulu mase uvumile ukuthi umoya wakho nokaNkulunkulu ufakazelane bese nihamba ndawonye nihambisane noNkulunkulu uNkulunkulu mase ingcoma ngokwenza kwakho akubize ngani ngeNdlalifa yeZulu uthi mase uyindlalifa yeZulu uphinde futhi ube jointly ube indlalifa jointly uhlanganyele kanye noKristu kwenindlalifa uzobona ukuthi uNkulunkulu azozenza for wena uzovula amasango ezulu uzovula ama-gates uNkulunkulu nama-window ezulu akushawarishe ngezibusiso uzohluleka ngisho ukuyibamba ezinye ziku-overtake amen uNkulunkulu athethise isikhonyane empilweni yakho lesi sidla le mali yakho nenjabulo yakho stay sealed always in the Holy Spirit of promise. Speed is coming again next week. I love you with the love of God. Amen.